Makhosi amakhulu-ke, zingane zedlozi. Ngiyanibingelela emhlabeni wonke jikelele, ma-South Africa amahle, amanye egcwele amazwe ngamazwe ngokusebenza, nangokwenza yonke into abasuke beyoyenza phesheya. Abanye banamabhizinisi, abanye banjani njani. Ngizobonga iy'ngane zakwethu, ngiyayithola imiyalezo, abanye abafikayo besuka kude emazweni. Ngithi nje ngibonga ithemba engithembe ngalo, nathemba amandla omkhulu esuke waphiwe. Nakanjani-ke nawe uma utholile ithuba uyoxoxa le ndaba enhle exoxwa ngabantu emhlabeni ngomkhulu wasemakhosini. Umkhulu wasemakhosini-ke lo undaba exoxwa ngofakazi. Ngiyanibikelela nje amazwe ngamazwe, ama-South African amahle. Kunina en-understand isiZulu nonke nje, ngiyabikela nje i-YouTube yonke abantu from United States, wonke amazwe, South Africa, Swaziland, kuze kuzofika nje wonke ama-ages akhona. La ngizothanda ukuthi ke sikhulume la ngesihloko samanzi, ukuthi uma uye emanzini what to expect, what to do kahle kahle. Lana-ke ngane zakwethu into ebalulekile, ngizokhuluma nje kakhulu ngolwandle ngoba sengake ngayikhipha i-video about uma uyokhuleka emanzini, ukuthi izona ziphi izinto ezenzekala ngaphandle. Manje ngifuna ukuthi ngiqhubeke ngithi ukuyiphinda noma ngini-edithele ulwazi ngilu-ede lube somewhere more. Lana-ke uma uzophuma uyoqala uye emanzini uyolwandle, okokuqala into ofanele uyi-expect-e, fanele uzazi, okay, uyazazi ukuthi ufanele ube clean, spiritual and physically. Wenze sure ukuthi ulindile before uye emanzini. Whatever inkinga usuke uye ngayo, noma uhanjiswa according to ukuthi uyogezwa noma kukhona oyokwenza khona into olunceda, kodwa-ke akesigxile ekuthenini uma ngabe uya kukhona oyokwenza as umuntu wemimoya, as umuntu othanda ukuthi ayokhuleka emanzini. La into engiyayithanda ukuthi umuntu uyaba nezibani zakhe asuke ey'bonisiwe, noma ukuthi unikezwe umuntu wathi no wakubusisela isibani, basethi hamba-ke umuntu kamoya naye athi hamba-ke uyokhuleka ngalezi bani. Ofika ukwenze-ke emanzini yilokhu olwandle, uphatha imali yakho emhlophe, uphathe lezo ibani zakho, maqedane bese-ke wenza lokhu osuke uthunye. Kodwa before ukwenze, ngifuna ungibhekisise la, uma uzokhuleka emanzini, uzokhuleka ufike ukhuleke oqala nje ukuphakamisa izandla, ubingelele abanikazi basolwandle bonke ngokuhlukana kwabo, babingelele umemeze zonke inyanda ezulu, amakhosi onke asolwandle. Bese uyathandaza ucele ukuthi ake uthi lokho ozokwenza maqedana bese kube impumelelo, umemeze izidala zakho zonke. Uphose-ke imali during usakwenza lokho, uyiphosa le ejulini kwegagasi, egagasini umalisa lapho, kakhulukazi uma uzocela into enhle. Uphose lapha imali yakho emhlophe-ke, ukhulume ngaleyo ndlela osuke uzolokhu uza ngayo, uzolungisa ngayo. Uma uyaqala enye uyiphosa kuba ngeyabakwakini, enye kuba ngeyakonyokolume. Bese-ke emveni kwalokho-ke usuyaqala uma uyongena, ungenele ekuthenini ufuna ukuyohlanza noma kukhona iyongenela emanzini, it's either uyobhabhadiswa noma mhlasimbe uyokhona ukuyokucela emanzini olwandle. Into ebalulekile olwandle uyangena, kodwa once uma ungena funa ungena ufike la igagasi lilokhu uza khona lisuke liphakeme khona, ngoba into osuke uyilanda khona imfihle khona laphana egagasini elimhlophe. Uma ungena ngaphansi kwegagasi uvumbuke nalo, zonke izinto zakho lapho ziyocaca, uyoyithola-ke. Not unless-ke uyalelwe-ke ngenye indlela kwathiwa hamba ukwenza into uyenze ngenye indlela, kodwa nje lokho kubalulekile kakhulukazi kulabantu bemoya. Uma ungena emanzini, ungena olwandle, ungena egagasini, uvumbuke lapho liphela noma uvumbuke phakathi nalo, udilukhu ungena ucela lokho okucelayo. Uma uvumbuka njalo uyakhuluma ucela lokho okucelayo, lokho kuzele lapha emanzini uyakwenza. Uma usuqeda-ke lapho, bese-ke usuphindela emuva. Ukuphindela futhi emuva usuyavalelisa njalo, noma usuyasho ukuthi uyabonga-ke, usubonga abanikazi bezipho. Usuka lapho wenze njani, uyahamba
uyakini. Make sure kodwa before ukwenze konke lokhu usukile ekhaya bakithi uyishunqisile impepho uthandazile. Ufana nokuthi uma uyohlola kumuntu udinga ukuthi umuntu akhuleke uma ukuthi awusena umuntu oshisa impepho ekhaya, uma ukuthi mhlasimbe umuntu oshisa impepho ekhaya uyayishisa impepho before uphume uhambe uyohlola. So the same thing applies nanokuya emanzini nanokuyolungisa izinto zakho uma uyongena kakhulukazi olwandle. Ulwandle into ebaluleke kakhulu ukungena emagagasini akhona uvumbuke nayo khona imfihlo uNkulunkulu ayibekile lapho engeke ngize ngayichaze futhi into engachazeki nje uma uyichazela omunye umuntu. Ndawuke izingane zakwethu, ngiyabonga ingane zedlozi. uNkulunkulu abe nani nje aniphe ukuphila. Amen.